Ngizobhatinta ngawo, ijele ngizolazi ngawo wena. Hayi Angifuni ukukubona wena. ungamulisa mfethu. Ngcono umyeke uthola nomunye umuntu. For ini? Ngiyeke mamela, mangicala ukujola nawe ngiyeke abantu bami ngenxa yakho ngikutshelile futhi. Wena uzongenzela lamasimbo ongenzela wona. Imagine. Uyaxolisa. Ngizokubona nini? Ukuphi wena manje? Ungazongijwayela, ungathi ungakubuza ukuthi ukuphi. Ngifuna ukwazi ukuthi ukuphi ngikulande la ukhona. Ungakulandi wayi ngakulandi. Unaleso sinayi leso se-iPhone. Yo, inzoza kuwe. Ukuphi? Wena ukuphi? Clever. Ngicela ungazongibuza lawo masimba la ukuphi ngizokulanda mina. Ngithi ngizoza ungangilandi. Hayi, ngingayenzeni? Ungangilandi ngizoza. Hayi, ufebe lento ngitshela yona ukuphi? Ngikulande lapho manje. Asimeke mfethu. Ngeke asitshela. Yo, mntana lo. We could have content outside. Nathi sifuna uphatha. That's our pet. I wish the mic was recording outside. Okay, mfethu. Do you think ukuthi if we don't work hard, abanye abafana bazosicela indombi zethu for ama-iPhone? Kawangazi ukuthi ngoba mina lo mntana lo ngiyamspanela ka blind. Ngimenzela yonke into. But the fact that she didn't ask you for iPhone, she decided to go somewhere else. Maybe she knew ukuthi you cannot get her the iPhone that she wants. No, she's just a bitch, bro. Everything uyangibuza uyangicela and ngiyakwazi ukumenzela. Ngiyenzela nabantu bakubo. Ngiyabayondla abantu bakubo ka ngondla ifamily yakhe lo mntana lo. The fact that she or maybe she likes that guy because the fact that she got smashed by that guy just for iPhone that she doesn't even have now, like. Akangcono ngihlukane naye. Angazongijwayela lo mntana lo. Angazongijwayela ngenze ishimani ngoba uyazi ukuthi akangitholanga ngishimile. Ngithole nginabantu bami hayi nomuntu oyi1. Uyangcono nje ka usihlukana ayikho indaba yalo mntana lo. Uyangijwayela nje. Angisifuni lezi zinto lezi ngumbayile zona. Akahlali nazo. Akahlali zimnonise. Angifuni ukumbona ngoba ngambona nje ngizoxabana naye ngizomganda. Mfowethu, I don't organize the counseling. Can you organize your counseling, bro? Yo. I don't know. I'm a mess right now. I'm a mess, cow. Yeah, we'll organize your counseling. Guys, I don't know. I don't know if it's because maybe if you can't afford iPhone, your hand will get someone who can afford iPhone or what's